Ngishilo ngishise ngamanzi ngishisele imali yami lo mntwana. Sengibuya nasesibhedlele nje ngibona nginje. Every day uyangithuka uthatha imali yami lo mntwana akathenge akawondli nomntwana akayenzi nix. Ushiya nomntwana wakhe la ahamba lala amalomba abuya azongenza ezinye izinto. Abuye mawuthi uyamkhuza yilezi zinto zenzayo. Akakhuzeki uyangithuka nje. Ufuna imali yami egrant. Wayengenanhlonipho. Akuthi anginanhlonipho, akuthi anginanhlonipho. Umuntu omdala yena kumele angihloniphe naye. Wena uhappy ugogo wakho Mayiso. Niyangikengapela nina, niyangikengapela nibizela mina amakhamera. Ngithi uhappy ugogo wakho Mayiso. Hayi akunankinga, ngikho yephi uright. Uzosala nami ngisazokushisa futhi. Uthini? Thina ungasiphapheli lezo. Hayi, thina sokuphakamisa sikubeke phansi sikulayide futhi masithanda. Yebo, from iJozi Bioscope umuntu omdala. Ngihamba necrew yethu lana. Bengibhalelwe uyena ubhuti. Ngibhalelwe ubhuti lana angazi ukuthi bona batho ne ba ngolla ba Jozi Bioscope ba thusa ka taba ya ngwana wa gona mpho. Ke na go tla tlang tshwantse re lokise taba ya ha ya o tshisa ka metsi ya lo ka khatsa ya grant. Yeah. So ngiyaxolisa umuntu omdala. So ngoba bengisachaza ke ma ukuthi sibhalele uyena umzukulu wakho. Ethina uhlelo lwethu ihlelo linceda abantu. Uyasho ukuthi uma ulimele ngishisa la. Ngishilo ngishise ngamanzi ngishisele imali yami lo mntwana. Amanzi ashisayo Amanzi ashisayo ngempela bilayo. Sengibuya nasesibhedlele nje ngibona nginje. Manje Mayiso kuthiwa ishaya umoya ukuze izophola. Hayi kakapholi kahle yona iyaya kancane kancane. Uthi ukushisa ubewenzani uyamkhuza njengomzukulu? Ukhuza uyangithuka akangiboni nokuthi ngiyini. Every day uyangithuka uthatha imali yami lo mntwana akathenge akawondli nomntwana akayenzi nix. Ushiya nomntwana wakhe la ahamba lala amalomba abuya azongenza ezinye izinto. Abuye mawuthi uyamkhuza yilezi zinto zenzayo. Akakhuzeki uyangithuka nje. Ufuna imali yami egrant, ufuna ikhadi lami. Manje ukushisa bekunamanzi mhlambe eduze lapho mani eduze wazi wafaka ushukela nje ubona nginje. Hayibo ma. Manje ugogo ukuyawazama mhlambe ukuthi ezama ukuthi ebiza abantu bama social mhlambe or abantu bala emphakathini ukuthi nayi ingane emkhathaza. Azange zinganceda umfana nami lokuthi anilanda nibize ngathi incede ukuthi ungaphumelela kanjani ukuthi ngithola abantu abazongisiza. Nako ke wabiza nini. No ngiyaxolisa umuntu omdala njengomntana mina okhuliswe ngenhlonipho eyaziyo ukuthi insuku zethu ukuze zande la emhlabeni kwamele sihloniphe nina njengabantu abadala. Understand ukuthi umntana oze ekushise ube ngale ndlela lena kusuke sekutheni asikhona isandla sama sedli soloko sinje angikhoni nokusehlisa ngenzi nix akukhoni nokwenza nix lo mntwana ukhona naye ungidina kabi ngifuna ukumbona nje uneyinhlamba ukhona la endlini udinga moto ngicela umbize sibale ngicela umbize umtshele ukuthi ugogo uyambize ne ngiyazi maye ngagoloza ubuye uzobuya isitshela ngivo lo mfana makaza kanje gogo ukuthi akaqinanga nasendlini akaklina kayenzi nix nebhakede lasebusuku selapho lisaselapha manje uthi yena ngoba ulime ungisela lona ikhadi lapho bathi akafuni yini akafuni ukuphuma ngathi sadakiwe ulele gogo siyaza manje manje Mr Jones Mr G ngicela siyibone le ndaba manje uexpectani lo muntu ntana uexpect ukuthi ugogo eclean yonke lento ukhona yena ufuna ugogo eclean yonke lento le kube ugogo kumele eclean la kodwa Thixo uye lo usleepyhead sawubona sisi unjani Ngiyaphila. Sisi usibonile isikhathi ukuthi isikhathi bani manje Hayi wena ukuthi ubani wena uzofika lana uzongibuza lento ngibuza yona ukuthi labantu bangene ucokile la ngoba sokuvula ingubo thina ucokile impahla Mr Jones ungene njani la ungene kanjani uyazi isikhathi bani wena Thabang kwenzakalani la amakhamera manje hayi kanti ucokile nocoka ngicela ningiphumeleni yini manje yazi isikhathi kwenzakalani Thabang awungi-explain no sifuna ukuxoxa nawe wena sister friends Mr Jones aningibambele please take this lady outside yeah bring her this side wazalana nona asiqale la before siye kuthi ngoba kuyisikhathi singaka ngubani ozoklina la
Wena ungena kuphi? Wena ungena kuphi ukuthi uklini la ungungcolile? Uhlala nogogo nothabang la. Manje mangihlala nogogo notaba. Uba nomele abanazandla. Ugogo akanazandla. Akanazandla unezandla. Umshisile wena esinye isandla silimele. Ukutshele kanjalo yena. Uba nomshisile. Wewe ungangibuzanga mina kuqala. Wewe ungangibuzanga. Okay sengiyakubuza ke uba nomshisile. Ugogo angimshisanga ugogo bekashisa yena ugogo. Yebo akashiswa. So manje uba nozoklina yonke lenyakanyaka la. Ugogo angaklina naso lesandla sakhe singasebenzi. Mr. Jones bring this lady here. Canga siyadlala wena. Canga sizokujoka nawe la. Utizeva wena ama-camera vele. Yini gogo? Utizeva udelela kabi. Ngachisa ungishise kanje. Ahlale phansi la. Konje wenza. Ahlale Mr. Tia alihlalise phansi le into le. Uzosala nami ngisazokushisa futhi. Uthini? Ngisazokushisa. Wenana, Ngisazokushisa ngizela amakhamera. mamela la wena. Bizela mina amakhamera ugogo. Nana. Ugogo lo Mamela la, mamela la ungazosiphaphela thini yeso. Yo, Asingabangani bakho mawusibhekile la ubona boPopeye ucabanga ukuthi siyadlala. ubizela mina amakhamera gogo. Nana. Angitshela ukuthi mina ngiyabaphabela. Akusugogo yawo uyasiphaphela. Ngoba siyakuhlonipha sikhuluma nawe kahle senze ngathi. Wenze kahle wena mfana mobabizi. Wenze kahle. Yini wena uhappy ugogo wakho umayiso. Niyangikengapela nina niyangikengapela nibizela mina amakhamera. Ngithi uhappy ugogo wakho umayiso. Hayi akunankinga Nana. ngikho u right. Yima uthatha yini? Futhi uyenze kancane kuncane lokho. Uyapema nana mhlawumbe. Akusindaba yakho leyo. Kuncane lokho. Mhlawumbe noma ngiyambona ngathi akekho emqondweni. Ngathi umqondo wakhe mhlawumbe ushiye somewhere. Mamela nana. Phendula kanjani? Thina ungasiphapheli yezo. Thina sokuphakamisa sikubeke phansi sikulayide futhi masithanda. Hayi suka. Into ngisikutshele ke ngoba naye. Mangabe usivela ngendaba. Utsama wena. Awutshele mina inkinga yakho ikuphi? Wayungena inhlonipho. Akuthi anginanhlonipha, akuthi anginanhlonipha. Umuntu omdala yena kumele angihloniphe naye. Ugogo kumele kuhloniphe. Yebo, kumele angihloniphe. Ugogo kumele ngihambeleni. Sile hamba. Usekani lo mntwana uyathuma. Wewe ungahambi wena. awutshele mina wena. Awungitshele la. Ikhadi lagogo ubulisa phone le grant ele mali yakhe ngoba kusiyimali yakho le bekuyimali yakhe. Ugogo wami kumele liphathwe ubani lelo khadi. So manje mawuyidla le mali ucabanga ukuthi la endlini uyasebenza wena. Angisebenzi. Manje mina ngiphile ngani ugogo wami anemali? Owami lo gogo. Le mali akusiye yakho ukuthi udle la endlini. Eyami ukuthi ngidle ngizinese. Ningadli ngiyethi akusiye yakho ukuthi ugogo esebenzisa ukuthi wena ulala udlile la endlini. Ngidlile ngigeze. So lo mntana cabanga. Lo umntana wakho yena usupporta ubani? Usupporta ugogo. Akana mahlobo. Ubaba wakhe uphi? Akekho. Mhlawumbe wakushiyela lo msangano wenzayo that's why engekho. Ukuphi ukhona uyaphila? Akusinto ongangibuza yona. Awazi kwa wena ne? Umbona udelela kanjani? No bamshiya gogo ukuthi udelela kanjani usaphinda nani akaniboni nokuthi ngcono simbizele namaphoyisa. No sihamba naye lo ma. Besafuna nje ku understand ukuthi Ngihamba naye ugogo ngoba ngizomshisa. Manje ngizomshisa ngizomqedela. no siyazi sifuna ukukunceda ngoba siyakubona usangene la enhloko. Angifune sizwa, ngifune ngincedwa, ngibona ukuthi ngiright ngiphelele. Uyayazi iBhayibheli uke wayidibana neBhayibheli empilweni yakho. Angifuni ukulazi. Awuyazi ivesi ethi hlonipha awuyihlononyoko. Angilazi. Angikazi angifuni ukulazi futhi. Uyazi ama blessings wakho sekanyamalele wonke ngaphansi kule nto yenza. Ayikho nje le Mhlawumbe uyasangana nje kanje lokho le. Wena yini? Ukhohlakele kabi lo mntwana. Yini leyo yenzayo? Mr. Jones, let's take this girl. Mr. T, thathani lo mntana. Siyokufaka emotweni. Mbambe. Nabe ngabe nenkani nimbambe nimhuqe phansi. Ngicela nimphakamise. Woza la ngicela mfakeni emotweni. Ombheke behamba. Hamba naye mfakeni lapha emotweni sijwayela kabi lo. Athi sicela hayibo yini ngalo mntana osanga naye? No sodila naye. Uyambona into azenza apho Tom? No ma ngiyaxolisa gogo ukuthi manje ngoba sesizophuthuma sinishiye sifuna kube nobulungisa la uyabona lo mntana usangana kanjani and bengicela ma Bengithi ngicela nimenze counseling lo mntwana lo. no ma Nimise rehab la kuhlala khona. La uhlala. uyavuma ma Ngiyavuma. into siyenza njengamanje simthatha simse Ngiyavuma. ukuze eqale ebuyele ngomqondo for leyo Ngiyavuma ukuthi ayisiwe lapho. mangabe uma uyasho yena ngenhliziyo yakhe enhluthi singambophisi simuse rehab okwamanje Ngifuna nimise khona ngibona ngathi uyabhema. Oh, Nenyapho simse rehab, uyayibhema baqale- ngimtholi kahle.
nenhlango yonke into. kopa le nthusa buti le ma ka dula fela 3 months nyana 6 months nyana re tla sala le ngwana gona re tla ba right ke le ba hola buti ka mosebetsi o entseng today no ngiyabonga nami ke a leboha buti ba bangata ba e hloka ntho tse so ba bangata re tla hloka bonkgono ka baka la bana ba nyana ba so Ushe wangulala vele lo mntwana phela uthi nginjani wa mbona ngkhona ka uzang ka baka la ukube ngithelelana lento kube ngithele wonke lesuka ngaba ngikho emhlabeni kube ubuso kube kuthela ubuso ma kube manje njani naphandle no umuntu omdala ngiyacela mangabe uma ukhona usizo ozofuna ukuthi sikuncede ngalo mhlambi medical bills or something asinankinga singakunceda umuntu omdala bengisacela nje ukuthi ngivale ishow okuningi sizobuye sikhuluma okay yeah sibongile kakhulu okay babukeli lapha emakhaya niyabona nani sifikile lana and manje lengane lento eyenzayo bengithi mhlambe my brother ubalisa insomi mayethi uyadelela akamboni nogogo ukuthi usisiciko seyiphimbiza so into esoyenza njengamanje babukeli so thatha lengane sambe nayo manje siyise le rehab at least iyokuthola ukuthi iklineke igazi ngoba ugogo ushilo ngokwakhe ukuthi uyacela wacela nobhuti wakhe umfowabo ukuthi ucela ukuthi simuse rehab ngoba if bona befuna ukuthi mhlambe siyomvalela eboshwe for lesenzwe sibo senze kugogo kodwa ke thina kusiyithe sithatha ama decision waloko if ugogo yena uthi ucela ukuthi simuse le rehab ehambe yohluzeka kakuhle emqondweni sizomusa lapho ethi makabuya uzobuya seka right sengumntana omamelayo because kuyabonakala ukuthi uyabhema wenza yonke leyo nto ugogo somncedisa here and there ukuthi ingane mhlambe ngoba nomfowabo bathaka sebenzi so make sure ukuthi siyamtholela mhlambe umsebenzi osizama ukumplaka endaweni zethu la esazi khona ukuthi naye sebenze ezokwazi ukuthi encedise ugogo ngoba njengamanje isimo the way singakhona sokuzokuphoqa ukuthi umfowabo lo umfowethu ebekhona la full time ngoba ugogo isandla sisebenzi and unomzukulu ngeke kwazi uklina into ezifana nalezo so into soyenza sotholela umfowethu itohwana sithole nogogo umuntu ozokwazi ukuthi bemnceda mihla namalanga until isandla silulame sibe right nomfowethu ethola umsebenzi bezokwazi ukuthi bebhatale legele lo muntu ozobeklina obancedisa ugele ozobancedisa ukuthi bekline or whatever la endlini mihla namalanga encedisa ugogo iwashini ngiyende so mangabe unenkinga nawe lapho mbukela emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele jozibiskop.co.za ningasilibali nokuthi nisifollow einkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku TikTok sikhona ku Facebook all across social media channel siyi Jozi Biskop ningalibali ke ukuthi nisubscribe ni comment ni share nama videos wethu I'll see you on the next episode Thotho